Angazi bangaka abantu esebengithegile bethi angikhulume ngalesihlava esitrenda kulezi insuku salezi insizwa, including nalensizwa le uLawrence lo bulale umuntu wakhe, qede wayibulala naye. Bethi abantu, King, uma sekufika kulesigaba kusuke sekwenzekeni? Sebengitheke kakhulu. Ngangishilo kodwa ekuqaleni, ngathi ukukhuluma lo suku umuntu bezobeka imibono yabo eyahlukahlukene, angithandi mina. Kungcono ngibabuka, abeke lo yabhekele, abeke lo yabhekeleni, akhulume lo yakhulume lo yakhulume. Uma abantu ukuthi sebaningi kakhulu bayangicela, ngiyaye ngifoseleke njengale, ngiyafoseleka la. Mhlawumbe ngiqale la. Abaningi bathi idliso, bathi uLawrence bathi njengoba enqume intombi yakhe emotweni, qede naye wayihilela, bathi idliso. No, akulona idliso, akulona. Uma usathi idliso, kusho ukuthi wena udla ngoludala. Bafethu, angikwenzele isibonelo nje. Mhlambe ngilanga kuyofuna ngifundise abantu ukuthi yini ukudlisa umuntu, yini idliso. Uyabona belungu, ukubabone bathandana kanjani, and abelungu bengabe sebelwa, they are crazy, kuqhuba ofaka ofaka, babethandana, bathandana even ngisho ngaphambi kwabakhwekazi babo mabethandana. Lona idliso. Umuntu wakho nje mawumthanda, lokho akusho ukuthi idlisiwe. Baningi abantu la abathi bethanda abantu babo, kuthiwe badlisiwe, kusho abantu kwabanye, kusho abantu bomndeni, abanye kusho abangani. Deep down wena uyazi ukuthi awumdlisile umuntu wakho, nomuntu wakho futhi akakudlisile, it's just nje niyathandana. Uyabona ke mfethu, into eyenzakalayo empilweni, abantu beke baqala bethandana, baphulana izinhliziyo. Mfethu, manithandana, ungayenzi into ezophula omunye umuntu inhliziyo. Ungayenzi leyo nto, ungayenzi lento ethi uyamgcwalisela nje omunye umuntu. Umuntu uma ekuthanda, ku appreciate lokho. Ungayithathi advantage yokuthi umuntu uyakuthanda bese wena udlala ngaye. Khona abantu abaze bakhulume bodwa efonini, a-pretend as if ukhuluma nenye indoda ngoba efuna ukuhlabekisa lo muntu athandana naye, ufuna ukuvusa isikhwele kuyena. Uyabona, umuntu bengabe kuthanda, mase kuvuka isikhwele, isikhwele simenza abukeke ngazuthi uyahlanya ngawe. Ifana nomuntu nje engasaplani athi ngiyohlukana nomuntu wami, uthi mawufika kumuntu wakho avele akwale kuqala, kujika wena obuthe uyohlukana naye, ujike sewuncenga futhi uthi awu kanjalo nje, kanti nawe ubuthe uyohlukana. Khona ke into engicela ukuyifundisa ke la, wonke umuntu ophilayo une level okumele aphatheke kabi, angadluli kuyona, agcine kuyona. Umuntu beke waphatheka kabi kakhulu, angagcina omunye esakazeka phansi, evele shona imicabango yakhe, usecabange kakhulu, waphatheka kabi. Omunye ucabanga umqondo uzume, omunye acabanga kuze kube khona umthambo wegazi ongaphaphi ngendlela, ngoba indlela acabanga ngayo kakhulu. Akufanele empilweni uphatheke kambi noma ucabange kakhulu. Ngiphinde futhi, empilweni akufanele udinwe uze udlule ilimit. Kune limit. Uyabona, beke wadinwa waze wadlula ilimit yokudinwa, ku-activateka into engafanele kumuntu i-activateke. Phela ekugcineni bafethu, wonke umuntu lemhlabeni uyisilwane. Akumele udinwe kuze kufike esigabeni sokuthi shintsha manje, kushintshe ngisho amehlo, uzungqangazela uthi uyabona. Umuntu wakho mawumbona ukuthi usedinwe kakhulu, wena oseceleni, don't press and push the button ukuthi hayi, akudine bekudina, because ukudinwa kakhulu komuntu wesilisa, ukudinwa kakhulu komuntu wesifazane kuyawenza umonakalo. Bafethu, ningaprovokani emakhaya. Mthanda umuntu wakho. Mawungasamthandi, hlukana naye. Kuphephile ukuhlukana, kuphephile ukuhlukana. Kodwa manizodlalana, umdlala inhliziyo, umdlala ingqondo, naye akudlala inhliziyo, adlala ingqondo, kuzodinwa kuze kudlule ilimit yokudina. Once kwadlula ilimit, kwenzeka into engajwayelekile, nibona into engafanele niyibone. Umuntu ushintsha abe yinto engafanele umbone eshintshe kanjalo. Khona abantu abadinwa bashintshe emzini yabo, umuntu ashintshe abheja amehlo abovu, ubone ukuthi ayibo, akuseyena ke lona okwakho. Iba nendlela ozodila ngayo nopartner wakho, ngoba izwe siphila kulona, siphila nje emseni kaNkuluNkulu, bese siphinda futhi siphile emseni wamaphoyisa. Niyabona bafowethu, uma kungathiwa amaphoyisa wekho, ngabe abantu bayadlana. Ngabe uxabana nomuntu nje, akubamba umuntu, akulume, akuhlize ngommese, akudle. Uthi umuntu noma esediniwe, ibuye ingqondo ithi, "Ish, mangingenza into engasile ngizoboshwa." Siphile emseni wamaphoyisa. Ngokomthetho amaphoyisa, ngoba iwona enza kulawuleka isimo, abantu bangabudlani, bangenzi, kulawuleka isimo. Ngokomthetho amaphoyisa kumele ngabe nawo ahola kakhulu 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 kakhulu. Khona abantu engabe kade balimazana, lo ufuna ukulimaza lo, usaba ukuthi ngizoboshwa ngoba ingalo umthetho yini. Tshela mina uKing Bhaka, uma ungayazi leyo nto mfethu, ukuthi umuntu engathakathiwe, engenasilwane, beke wadina kwakhulu, khona into eactivate-ekayo ngaphakathi kuyena. Kufana nomuntu bengabe ezothuka, nomuntu ezoshaya uvalo, nomuntu noma ezobaleka ejahwa, khona into eactivate-ekayo kuyena, angajomba ifence angekayijombe in a normal circumstances, because usethukile, usengenza noma yini, se-activate-ke. Angazi bayibiza ngani laba benza ilokhuzana activate, ukuthi ungajomba even indlu ungazi uyijombe kanjani, but uyijombile, ubungeseyena umuntu. So kuleya nsizwa leya kwenzakala isimo esinjalo, ithukuthele kakhulu kakhulu, yazi yadlula esigabeni esinormal sokudinwa, yayongena kwesinye isigaba, thukuthele kakhulu kakhulu. Nalo wesifazane naye ubethi ukuthele, kodwa uthe esebona ukuthi lo wenza kanje, uzame kakhulu ukuxolisa lo wesifazane, kakhulu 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 ukuxolisa, ethi ngiyaxolisa, esembiza ngamagama, kwawukuthi bese kulate, kulate. Ethi ngalolu xolo olokulenza wena uyangidlala, ngalolu xolo kulenza uyangihlukumeza, nami ngiyakudlala ke manje. Sithandwa sami, ngiyaxolisa, sithandwa sami, ngizoba nawe. Wathi usungidlale kakhulu, nami ngiyakudlala. Wawenza umonakalo, awenza umonakalo. Siyacela bafethu, lapho nikhona emakhaya, ngeke sikulawule ukudinwa kwenu sila, kodwa wena ombonayo ukuthi nange edina umuntu wakho, yilo okufize ehlisa umoya. Alikho igama edlula ukuthi usho umuntu ese right, uthi ngiyaxolisa. Uyabona, mangawile inkunzi ethi ayixolisi empilweni, uzoba neproblem. Mengabe ulo muntu wesifazane othi noma e wrong athi mina ngixolisi empilweni, uzoba neproblem, uzoba neproblem, uzokwaliwa, uzoshiwa. Ngelinye ilanga uyothola umuntu othi bengaxolisa umuntu wesifazane, kuvele activate into wrong kuyena, ngoba ethi awukwazi ukuba nephutha bese uhlula ukuzehlisa. Khona abantu ababanga leyo nto ukuthi awuzehlisi ngani, unephutha. Izi escalate inkulumo izingalawuleki, kuze kungena abantu, kuze kungena abomndeni. Akubanga ukuthi abathandani labantu, babanga ukuthi akekho ufuna ukuzehlisa. Impilo yabo is like bobabili bayacompete ukuthi ubani ozogoba uphondo kuqala. Ubani? Imvamisa labo bantu uma ngabe sebezwana bazwana kakhulu, uma bexabana futhi baxabane kakhulu, ngoba akekho ufuna ukugoba uphondo, and izinkunzi ezimbili azibuse sibayeni esiyi-1. Mhlalana nje ngisedamini kusasa, njengoba nje kusile kusasa ngomhla ka-21 December, zonke indlela zizala, sizosebenza ngezinga eliphezulu. Sebefikile kabanye kuyimanje nje, zipakile imoto ngana abasuka ko Cape Town sebefikile, abanye abasuka eGoli sebefikile, abanye from East London sebefikile, abanye basendleleni. Ngo-12 o'clock ngiyayibulala inkomo ilapha eNzansi, ngizoyibulala ngo-12 o'clock inkomo 12. Enjani King Bhaka lebulawa ngo-12 o'clock inkomo? Angithi nawe mawuthandaza umthandazo ufuna ufike ezulwini, uthandaza ngo-12 nje, okusho ukuthi ngo-12 amandla nedalwa uNkulunkulu wonke umuntu umzuza okwazi ukuthi kulalele ngawo, nemimoya yila ikwazi ukulawulwa khona ngo-12 o'clock. Awukwazi ukuthandaza ngo-12 o'clock, ucele ngo-12 o'clock, ufundise emasontweni ngo-12, mawusuhlaba labantu ocela kubona njalo ngo-12, mawusuhlaba usubahlabela ngo-6. Uwena nje othe uxhumana nabo ngo-12 o'clock, hlaba ngo-12 phela, ngoba ngo-12 basuke sebefikile bezolalela iy'nkinga zakho nokukhala kwakho. Masuhlaba hlaba ngo-12 phela ebusuku, ngoba uyihlabeli wena, uhlabela amandla ukuthi awabusise abantu laba othi impilo zabo azilunge, awabusise noma yini othi ayibusiseke. Njengoba mina kuwumsebenzi wami ukulwela abantu, ukusiza abantu, ngo-12 obusuku nginxenxa yonke ipower ukuthi lapho bekhona abantu ayibavikele, nginxenxa yona ipower ukuthi izitha zami ayigwebe, izitha zami ayigwebe, ukuze zikwazi ukuzehlisa zibothe inkosi le. Ngiyafuna iqiniso, ayikho inkunzi eyongigoba uphondo mina, ayikho, ayikho even eAfrica, ayikho even phesheya kwezilwandle ekothiwa le igoba uKing Bhaka, khohlwa, ayikho leyo nkunzi leyo. Yini inkinga? Yingoba kwalento engishoyo, mangithi ngo-12 o'clock mina ngiyohlaba inkomo ngo-12 o'clock, labe sebefikile nje koze kusekosiwa kudliwa dliwa koze kuse dliwa, nabazofika early futhi bothi befika nje kube kudliwa koze lishone lokudliwe nje. Even abe catering sebefikile, be catering balapha manje stage eNzansi sekufikiwe, ngoba ikuhleleke ngezinga eliphezulu. Angisoze mina ngayikhuluma into engicontradictayo, because abantu bafike bashenye into besebenze enye into, ashenye into umuntu enze enye into. Mfethu, lento ishoyo enza yona. Mawuthi wena ngo-12 o'clock umzuzu oxhumana ngawo nezidalwa zakho, noma phela wenza umhlatshelo wenze ngawo phela u-12 o'clock ebusuku, noma ulwa nemimoya ilwa ngawo phela u-12 o'clock ebusuku, because ilona hora nje olishoyo ukuthi right, ilona hora nje mfethu owakhushulwa ngalo ngesikhathi kushoniwe lo muntu othi uyidlozi lakho ngo-12, kwama yonke into kwathiwa siyamkhuphula ku-12. Masuhlaba uzohlaba ngo-5, kodwa mawusucela uyocela ngo-12. Hayi ngeke bafethu, abantu bayazicontradict emhlabeni. Abantu abashawa ukuthi banamabhadi, bashawa ukuthi bona benza into kwayibona bangayi-understand ukuthi benzani, kwayibona. Njengoba ngikhona kuKing Bhaka nje mina owami umsebenzi ukuqondisa leyo nto leyo baba, ukuqondisa leyo nto leyo. Fana uma uyingane ufunda, awukwazi ungamhloniphi uthisha, ungamlaleli uthisha, ungawenza ama homework bese uthi uzophasa kodwa kuphela konyaka. Awukwazi ukulalela uthisha, uma umlalela uthisha wenza ama homework ubuza bengabe ungazwanga, garanti uzophasa. Kodwa uma ungamlalela uthisha ngeke uzophase, uma ungawenza ama homework ngeke uzophase, uma ungawenza ama assignment ngeke uzophase mfethu, trust me, ngeke uzophase lapho. Uma uphasile uphasa kambi, kwayiwena nje ungabunalo ugqozu, uzubona ngathi isikole into ebhedayo, kanti no, wena. Abantu ngiyacela bangazicontradict. Awukwazi mfethu ukuthi uthi wena ufundela Ukuba udokotela, ufunda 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 ubodokotela, kuyawa, usuyasuka manje wena, usuyenjani manje wena, usuthini? Hayi, sengikhanda imoto. Cha cha, mangabe uthi ugude ekhandeni imoto, fundela kona phela, fundela kona phela. Funda lento lo wena okwazi ukuxhumana nayo, uyithathe futhi advice kubantu abangaphambili njengabazali bakho, ngoba okunye ungakuthatha wena ngomngane, kanti abazali bakho sebeyibonile impilo, sebeyibonile impilo. Uthi ngifuna ukwenza umusic, abazali sebebonile ukuthi most yabantu abenza umusic kugcina bengayiphilanga lempilo le afisa ukuthi ibe yiphupho lakhe. Athi no, hamba wenze chemical engineering. Uthi wena, No, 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 mina I wanna do music, I wanna do music." Yabo, uyaguidwa ke lapha, ingeke kukhona ama career guidance or something, guidwe bafethu. Silapha enzazi njengamanje, kumele ngehle nami ngiye khona. Konakele nje manje, konakele nje kahle kahle, akulalwa namhlanje, akulalwa. Mawukhuluma uvula umlomo, khuluma ukuphila, khuluma ukuphila. Mawunesithandwa sakho nithandana, khulumani uthando, khulumani ukunakekelana, khulumani ukuvikelana. Inhloso yethandani ukuthi zivikelane mase ziyadonsana. Lento ukuthi ithandani zijike kube izona zithe inkulu emhlabeni, wrong leyo nto, wrong leyo nto. And noma sefika isikhathi, uyazi ayikho into enhle njengabantu abathi mabehlukana bahlukane kahle, qede bangabi izitha, omunye abele kwispace sakhe nomunye abe kwispace sakhe, bangabi izitha. Kusho ukuthi empilweni usazokwazi ukumove on. Kodwa beke nahlukana naba izitha, noma ethi uyamove on, inhliziyo yaloya nedlozi laloya nokuthakatha kwaloya kuyaqhubeka, kuyalwa. Uyafunga umuntu, ngeke uze ube lutho wena, uhlukane nami, ngeke uze ube lutho. Akufanele uwakhiphe lawo magama, umuntu awumu-own. Ukuhlukana it's a solution kunokuthi kubulawane, it's a solution. Kodwa mase kuvukela into evukile, awukwazi ukumbonisa umuntu, ukwazi ukulawulwa yilo muntu asuke exabana naye. Uma la xabana naye ezoba newisdom yokuthi early akwazi ukuyibona indoda yakhe, noma early umbone unkosikazi wakho ukuthi hayi ke, mayisenje uzongibhunyela ngamanzi abilayo, mhlawumbe uyaku-overpower, ngoba bayajima manje abantu besifazane, abanye bamasosha, abanye bamaphoyisa, umshini bayawushaya strong. Lento yokuthi umuntu wesifazane manje wara wara wara, khona bayizinja zegame abantu besifazane manje, ba khona abajime ngisho ukarate, ubone uyindoda ukuthi ayibo, ngizolimala la, ngizolimala la. Xolisa mfethu, xolisa mfethu, xolisa mfethu. Papa yini?